Sanibona, phinde nginibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge uJehova umdali wezulu nomhlaba, baba wethu engcwele, osibekelayo,osisindisayo, osivikelayo, osithandayo, osenzela konke ngobubele bakhe nangomusa wakhe nangobungcwele bakhe. Simbonge nje sasigcinile kwaze kufika lesi sikhathi. Sibonge sasibusisile ngakho konke asibusisa ngakho. Nanamanje sisabona ilanga, nanamanje sisabona inyanga, nanamanje sisabona inkanyezi, nanamanje kusenzeka njengayizolo njengakuthangi. Ezintweni zonke ezikhona emhlabeni kodwa uNkulunkulu uthando lakho usaluveza. Ezintweni zikhona ezenzakala lapha ezweni kodwa uNkulunkulu usaziveza, usazibonakalisa, usaziqhakambisa ukuthi uNkulunkulu omkhulu kangakanani, uNkulunkulu osibekela kangakanani, uNkulunkulu onothando kangakanani, uNkulunkulu onobubele kakhulu kangakanani ngaphezulu kwezimpilo zethu. So singabantu kumele hlezi njalo simbabaza, simbonga, simdumisa, simtusa igama lakhe ngobungcwele bakhe ngaphezulu kwezimpilo zethu, ngamandla akhe ngaphezulu kwezimpilo zethu, ngakho konke asenzela khona, sibonelela khona, nasiqwakashisa khona. So kuhlezi kubalekile bantu baNkulunkulu ukuthi sihlezi sibuyisana elwazini, sihlezi sifundisana, sihlezi siphendulana, sihlezi sikhumbuzisana ikakhulukazi ngoba izinto eziningi siyazazi bantu baNkulunkulu. Ayikho into entsha ngaphansi komthunzi welanga, ayinto eyisimanga, ayikho into emangazayo. Ngixolela kakhulu, ayikho into emangazayo esingathi sithi siyayizwa namhlanje kube ngazuthi siyaqala, kube ngazuthi yintsha, kodwa yonke into lapha emhlabeni iyenzeka ngendlela ejwayeleke ngayo, yenzeka ngendlela esazi ngayo, yenzeka kusasa. Namanje ilanga saphuma empumalanga shona entshonalanga, kusadliwa, kusaphuza, kusalalwa, kusenziwa ngendlela efanayo. Kuphela kushintshe abantu, okade engaphuza useyaphuza, okade engabhema useyabhema, okade engafeba useyafeba, okade engakwenza ukuthi useyakwenza. Sekushintshe abantu baguquka baba izilwane, baba izindlavende, baba lezi zinto lezi uJehova umdali wezulu nomhlaba angathandanga, angathandiyo, angafisi, angathanda ukuthi babe yizo, kodwa kunjalo abantu bakwenza kunjalo. Zonke izinto uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba angazithandi, kodwa yikho uNkulunkulu into angayenza ngaphandle kokuthi asibekezelele, ngaphandle kokuthi asibhekelele, ngaphandle kokuthi libe lisibuyisele endleleni asibuqaphela. Hayibo bukwenza ukuthi, hayibo bukuhamba phi, hayibo buka kwenzeka u1 no2 no3 empilweni yakho, wena zisize kanje, wena enza kanje, ungakwenzi ukuthi nokuthi, ukuze ukwazi ukuthi uthole ukuhlengeka nokusindiswa nokuphulukiswa ngaso sonke isikhathi. So singabantu kumele hlezi sazi siqonda ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba engumdali wezulu nomhlaba, uyasibhekelela, uyasinakekela, uyasithanda, uyasihlenga, uyasisindisa, uyazivikela, evikela thina ukuze sikwazi ukuthi sithole ukuphulukiswa ngelinye ilanga, sithole ukuphiliswa, sithole ukuphila okuphakade. So amazwi nje namhlanje sifisa sikuhloko esithi abazalwane mabazibhubhise emhlabeni ukuze bengeke bebhubhe ngale kwethuna. Zibhubhise manje ukuze ungeke ubhubhe ngale kwethuna, ungeke ubhubhe ngomhla kuphela, ungeke ubhubhe ngesikhathi esizayo. Empilweni kubalekile ukuthi yonke into usheshe uyilungise kusanesikhathi, usheshe uyilungise kusalungiseka, usheshe uyenze ngendlela efanelekile ngomzuzu okuyiwona wona kusenzeka. Yazi empilweni kungcono ukufa kanye entweni, usheshe udlule nje kuyona, ungaze uyilibale noma ungaze uyenze ngesikhathi engasesona esayo. Kuyiqiniso ukuthi akukho lula ukuzidela, akukho lula ukudela impilo yakho, akukho lula ukudela imali, akukho lula ukudela umndeni, akukho lula ukudela abangani, akukho empeleni konke okwaziyo akukho lula ukuthi ukudele. Usujwayele ukuthi ngiphila kanje, sengijwayele ukuthi ngisebenza lana, ngijwayele ukuthi mina usuku nosuku ngenza u1 ekseni ngo8 ngiyadla, emini ngidla ngo12. Akukho lula ukuthi uyishintshe leyo routine, akukho lula ukuthi uyishintshe leyo ndlela, ngoba ngaso sonke isikhathi umzimba wakho uzoreport ukuthi hayibo ujwayele ukudla ngo1, hayibo ujwayele ukudla ngo2, hayibo ujwayele ukudla ngo3, kodwa sekumele ukuthi uzile manje, sekumele ukuthi ukushintshe ngaphela lokho, sekumele ukuthi ungakwenzi manje, sekumele ukuthi wenze ngenye indlela. So akukho lula ukuthi udele izinto ojwayele, akukho lula ukuthi ushintshe indlela obekade wenza ngayo, kodwa umbuzo uthi isiphetho bekuyisiphi, inhloso yini, uzozuzana futhi ngalokho. So akukho lula futhi nokudela into osuyijwayele, oseke wazimbandakanya kuyo, ngoba iyakhela ijwayeleke bese ingabe isayekeka kalula. Ukwenza phecelezi ama-sacrifice nama-compromise kuthatha isibindi kakhulu, kuthatha ukuzithoba kakhulu, kuthatha ukuzazi ukuthi ufunani, kuthatha ukuzimisela, uzazi ukuthi uzimisele ngani empilweni. Kuningi abantu abayeke bakudele ukuze bezothola into abakayifunayo. Omunye adele yonke imali yakhe, umholo wokuqala efuna ukuthenga mhlasimbe ifridge ngoba kade lafa ifridge kuthiwa nje mawasebenza nje mntanami wena usiyosithengela ifridge, awudele umholo wakhe wokuqala ngqa alithenge leli fridge. Mase adele umuntu isikhathi sakhe, elibele eshela wesifazane, adele imali yakhe, adele i-time, adele zonke izinto.
ngoba uyazazi ukuthi ufunani. Into esemqoka ukudela, into esemqoka ukusacrifice ngesingisi, ukushiya, ukwazi ukulahla okuthize ukuze uthole okuthize. Omunye adele yonke into ngenxa yokufuna okuningi empilweni. Kuningi esingakubala esikudelayo uma sizimisele kodwa ngokuthi sikuthole lokho esikulangazelelayo. Ngiyakuncamela mina ukufa kanye entweni eyodwa. Yazi uvela uthi yazi angivele nje ngiyenze manje nje ngisheshe ngidlule kuyona lento ngibe sorted. Ngoba isikhathi mase sidlulile bantu baNkulunkulu. Ayikho into engalungiseka, ayikho into engenzeka. Ngoba bekuyisikhathi sakho ukuthi wenze lokhu wangakwenza sekudlulile. Ngisho usungakwenza ngesinye isikhathi ngeke kusafana. Ngeke kusaba njengalesa sikhathi ebekumele kade ukwenze ngaso. Kodwa uma sikwazi ukuthi sife kanye, sidele kanye, senze into emele senze ngaleso sikhathi, ingale nkathi ukwazi ukuthi uthole imiphumela nama-results othanda ukuthi uwathole uwabone ngaleso sikhathi. Ngiyakuncamela ukufa kwanye entweni, mhla sibheke sithi uney'kweleti ey'ningi ungumuntu, okungadinga ukuthi uma ufuna ukuzikhokhela zonke, udele izinto eziningi oyithandayo, udele ubumnandi, udele uyimandakana kuzo zonke lezo zinto. Ngaleyo ndlela ukuthi uzodinga ukuthi ungadli phecelezi ama-take away kuleyo nyanga. Mhlawumbe ujala ukuthi uphile ngama-scones ekuseni, amagwinya, amakheke, uthenga zonke izinto ozithengayo. Kodwa kuleyo nyanga uzodinga ukuthi ungakudli lokho. Ujwayele ukuthi njalo uma uholile uyithengela ipizza, uyithengela ibhega. Kodwa ngoba uney'kweletu uzodinga ukuthi ungayithengi ipizza kule nyanga. Uzodinga ukuthi ungayithengi ibhega kule nyanga. Uzodinga ukuthi ungakwenzi ukuthi kule nyanga. Ujwayele ukuzispoil, ujwayele ukuyikhipha, ujwayele ukwenza ukuthi ujwayele ukhipha intombi yakho. Kodwa kuleyo nyanga uzodinga ukuthi ungakwenzi so that uzokwazi ukuthi ukhave la usulekhe khona, la usuncuzule khona. Ngoba manje akusahambi ngebudget, manje akusahambi ngendlela. Kubalulekile ezintweni zonke abantu baNkulunkulu ukuthi sikwazi ukuzidela, sikwazi ukudela izinto eziningi. So udele kuleyo nyanga ungazithokozisi ngokuthandiweyo ngomphefumulo wakho. Kuye kusize kakhulu lokho ngoba ngokudela kanye uyazi ukuthi ngesikhathi esizayo sengizoqhubeka kahle nebudget yami. Because it's not like uzodela kule nyanga nakule nale cha. Ngaphandle kokuma uphinde uyilimaza wena uphinde ubuyele ekweletini back to square one. Kodwa uma udela kanye uthi yazi ngifa kanye ngiyikhokhela lezi kweleti ngiyaphuma kuzona. Uzokwazi ukuthi njalo ngenyanga usuzoyisebenzisa kahle ke imali yakho. Usuzoyisebenzisa ngendlela efanelekile ethandekayo kuwena. So bantu baNkulunkulu kubalulekile ukuthi uzidele ufe kanye ngoba uzisiza wena. Ukuze ungabisana nenkinga kwezinye izinyanga. Kepha uzokwazi ukuthi uqhubeke usebenzise kahle imali yakho ngaphandle kwezikweletu ezingakuhlala la emqameni. Because isikweletu bantu baNkulunkulu siyi-addiction. Siwukuluthekisa, siwukulahlekisa, siyinto ongangena kuyona kungabe kusaphumeka. Sifana nokuphuza, ungangena ungabe kusaphumeka. Sifana nokubhema, ungangena ungabe kusaphumeka. Sifana nemfebo, ungangena ungabe kusaphumeka. Siyisono kahle kahle. Siwukuluthekisa uthi yazi sengidla umcaka ngisawuthandi, sengibhema insuku angisayithandi, sengenza ukuthi angisakuthandi. Si-addiction isikweletu. Umashonisa uyi-addiction. And uyi-addiction ebuhlungu kakhulu ke yena ngoba uthi ubuyela kuyena inzalo ilibe liyandile. Ungakhokhi uzothi hayi kulungile ungakakhokhi angazi bathi khipha ngazi khipha umntwana khipha umama into kanjalo. Iqhubeke iyanda. Ngenyanga ezawukhokha ngiphinde iyanda futhi. Iqhubeke iyazalena kanankinga uyajabula because imali libe liyandile libe lumkhokhela wena. Interest ngaphezulu interest, interest ngaphezulu interest. So lento bantu baNkulunkulu i-addiction kubalulekile ukuthi uvele ufe kanye, uyidele kanye lento uyilahle uyishiye khona uzokwazi ukuthi uzisize wena. So izikweletu zikuhlala emqaleni. And enye into eyenza ukuthi izikweletu zikuhlala emqaleni ngumuntu ukuthi abantu abaningi baye bathi mase bethola imali bayilibala izikweletu zabo. Baqale ngezinto abayithandayo. Uthi methola imali aqala acabanga ama-chips. Aqala acabanga uthi uyazi abona uphaqatha ukuthi ngibathenge. Into abekade engayidingi, into ade ngicabanga inyanga yonke, into engenandaba futhi nayo. Into engeke izimsize ngalutho. Kubalekile empilweni bantu baNkulunkulu ukuthi uhlezi une-standard sokuthi kunezinto vele eziyistandard njalo ngenyanga. Ngiyazi ukuthi njengoba mina ngisebenza imali yokugibela iwu-showcase i-1000. Ngiyazi ukuthi i-grocery iwu-showcase i-1.5. Ngiyazi ukuthi ukuthi nokuthi standard uqale ngazo lezo zinto. Ithi mayingena imali uqala ngazo.
ukuze ungabi nenkinga ngoba zona ziyi-standard. So uma ungaqali ngazo uqala ngezinto eziyi-want ezingayona i-need, lezi eziyi-need izona ezokwenza ukuthi ubuyele kumashonisa. Lezi ziyi-need izona because egcineni usumele ugibela ngithi so wena usubhizi waqala wathenga ukudla kwaba ngaphezulu kuzokwenza ukuthi wenze njani lokho, kuzokwenza ukuthi kushoda imali yokugibela ngithi mase sishoda imali yokugibela obviously kumele ugcine uyele emsebenzini angithi suyophinda futhi uyabuyela amashonisa, suyaphinda futhi uyabuyela uyoboleka, suyaphinda futhi uyaboleka, okuyinto engamele engabe iyenzeka ezimpilweni zethu. Kumele sikwazi ukuhlukanisa phakathi kwezidingo nezifuno, silandele kakhulu izidingo, izifuno zize ngemuva khona sizokwazi ukuzisiza ezimpilweni zethu, sikwazi ukudela, sikwazi ukuzinciphisa, sizilimite khona sizokwazi ukuthi siphile impilo elula nefanelekile. Ngoba emhlabeni kunzima njengamanje, indlala iyeza, indlala ebhokile, ukhala usizi amanye ugcwele konke okube lapha emhlabeni okuzodinga ukuthi sizisize thina abantu baNkulunkulu, okuzodinga ukuthi sicele ukuhlakanipha okuvela kuMdali wethu nomhlaba, ukwazi ukusebenzisa kahle zonke izinto ukuze ungeke ukhale ngelinye ilanga. Ngaleyo ndlela singabantu ngiyafisa sazi ngokuqonda ukuthi ezintweni zonke asizimisele ngokufa kanye, sizimisele ngokudela kanye, sizimisele ngokulahla kanye. Ngoba into usuyenzile uyadlula kuyo, uyayilibala bese uyathokoza ngemiphumela yayo kusasa. Sengikhokhile Nkosi yami, ngiyabonga ngakadila naleso sikweletu. Yes, akube mnandi vele because leya mali yazi bengifuna ukwenza okunye, yazi bengifuna ukwenza ukuthi nokuthi, kodwa ngeke kusenzeka, akusenzekanga. Kodwa udlulile lapho. Uzothi ubusa ngakusasa uzobe usuyikhohliwe leyo nto. Uzothi ubusa ngakusasa uzobe usu-right, uzobe usujabulile ukuthi yazi ngiyisizile. Yazi futhi uzisize wena ifa kanye. Ezinye izinto kumele uthi muzenza ushaye ngazo uthi awuboni. Ngobani uzisiza wena. Kufana noma esitolo uyothenga mhlawumbe icathulo thizeni. Uhamba uyazi ukuthi ziyimalini. Uyazi ukuthi ziyimali ukuthi nokuthi. Kepha uthi uyafika sezinyukile uphethe u300, uyazi ukuthi hawe mhla phezulu 250, uyafika sezinyukile sezu 300. Uvela ufika kanye uthi hayi ngoba ngiphethe yona ngivele nje ngikhiphe yonke le mali. Ngoba uyadinga le bhova, uyadinga le thafisi, uyadinga lesicathulo. Ufe kanye ngoba isona esinequality, isona esiqinile, isona singalasta unyaka wonke enganeni. Uthi uyafika sezinyukile izinto ngoba uyazidinga. Khona lele nhlekeleke yenzeke abantu baNkulunkulu, angazi noma ngiye ngibone ngedwa noma kwenzakalani. Uthi uyiqale kahle igrocery yakho uyazi ukuthi okay into ukuthi imali ukuthi imali ukuthi noma usufika nasesitolo uyafika vele ya imali ukuthi nokuthi nokuthi, kodwa usuqoqa yonke igrocery uthi uyafika ethilini hayi imali vele ibingaphezulu njalo vele nje inyuku usuplanile ukuthi okay impuphu, rice, flour nani okay kuzokwanela kuleli 1000. Uthi uyafika ethilini kuwa 1.2 lapho uphethe wona kuphela esandleni. Vele uvela kumele uvele uvala amehlo uthi ngoba ngiyazidinga zonke lezi zinto angife kanye, ngiyazi izolasta inyanga yonke angife kanye, kunolokuthi hayi angikhathi ukuthi icofu nani okuzokwenza ukuthi igrocery ingapheleli inyanga yonke, ezokwenza ukuthi izinto zingakusizi ngendlela efanelekile. Ngoba lapha phambili ethilini vele shintsha inyuke kakhulu inani, abaningi bavele babuyisele okunye emuva, kodwa waziyo ukuthi nalento ngisayidinga ivele uyithathe ngoba ukudinga konke uthi ayikulungile ngife kanye. Ukudela akulula, ukudela into enkulu, kepha futhi kuyasiza ngoba kufinyelelisa lapho uthanda ukufinyelela khona. So uKristu ezwini lakhe uyasiyaleza ukuthi uma iso lakho likukhubekisa likhiphe, kungcono ungene embusweni wezulu neso elilodwa kunokuba ungene esihogweni namaso amabili. Sengiya-understand manje ukuthi kungani uKristu esho lamazwi. Sengiyaqonda manje ukuthi kungani esho le ndaba. Ngoba eso lomuntu liyinkinga kakhulu. Imhogeko ezinkanuko nazo zonke izinto zingamlahlekisa zimluthekisa. Ezenza abantu abaningi bangawuboni umbuso wezulu. Okuzona zonke izinto ezihola obumnyama okungamele uzimbandakanye nazo. So uma siphila lapha emhlabeni kusizana ukuthi ube namehlo amabili, kepha uzobhubha nawo lamehlo lawo wethu. Kusizana ukuthi ube nemali yonke, ujabulele ukuthi khona iningi nani, kodwa uzobhubha nayo le mali ngoba bathi sell your soul and get riches. Kusizana ukuthi ube nayo yonke into,
uyithwale uyitshathe kushe kwaleya ndoda yayinothile. Eyabuza ukuthi ngenze njani ukubona umbuso wezulu, ngenze njani ungene ekhaya ezulwini. Wathi uKristu, gcina imiyalelo 10. Wathi ngigcinile kusuke ngisamncane. Wathi okay, nikela ngayo yonke into nayo. Kwasangokunye. Kusizana ukuthi khethe zonke lezo zinto alahlekele umbuso wezulu. Ngoba vele mase ufika umbuso wezulu izolahleka vele either way. Kusizana ukuthi amehlo ethu sifuna ukubuka izinto eziningi kayiphoni ngenkani. Wazi kahle ukuthi izongigcolisa amehlo bese uyalahlwa kunokuthi amehlo akho agade ukuthi enzani. Izindlebe zakho zigade ukuthi lalelani, indebe zakho zigade. Kusizana ukuthi ufuna ukugodla konke, ulahlekelwe ikona konke kunokuthi ukulahle konke khona uzokwazi ukuthi uzuze. Kungani ungafuni ukufakanya? Kungani ungemisele ngokufakanya khona uzothola ukubusa nombuso wezulu osusondele, odinga amakholo ukuthi azilungise. Isho njalo incwadi kaMshumayeli 2. Ithi yonke into iyizeleze. Yonke into lapha emhlabeni iyizeleze. Yonke imali, konke izikuthanda izinto uma libona kude, yonke into iyizeleze, ayisizi ngalutho. uKristu efuna kithi ukuthi nje sibe nokudla, sibe nezambatho, sesi-right, sesiphelele. The rest kuyize, the rest akusizi. Phela nje kuyi-instrument ukuthi kusilekelele. Imali yasilekelele ukuze sithole ukudla ngithi. Imisebenzi yasilekelele ukuze sithole imali, sithole ukudla. Ukulala kuyasilekelele ukuze sithole ukuphumula, siphinde sisebenze nangakusasa. Bonke lawa ama-tablet asilekelele ukuze sikwazi ukuthi senze umsebenzi kaNkulunkulu. Amapeni asilekelele ukuthi sibhale izwi likaNkulunkulu, iBhayibheli yasilekelele ukuze silifunde. Bonke izincwadi kuyasilekelele ukuthi sibhale khona sokwenza intando kaNkulunkulu. Izingcingo zesilekelele ukuthi sirekhode, sidlulisele namazwi kaNkulunkulu, i-light, izinto zesilekelele zisithole uphatha, singanetha, singagodoli, konke kusilekelela kuphela. Kodwa konke futhi akusizi ngalutho. Dinga ukuthi konke sikunakekele. Dinga ukuthi konke sigcine ngendlela e-right. Kodwa kungabi yigugu, kube yiveli ukuthi ujabulela ukuthi Nkosi yami nginocingo olukhulu ku-TV. Mina nginokuthi omunye umuntu akenakho. Akusebenza umsebenzi wakho. Umbhedo umsebenzi wakho ukuthi ulala ngithi kuphela. Ucinga umsebenzi wakho ukuthi utholakala kuphela. Zonke izinto zisebenza umsebenzi wazo. Iwindow ukuthi likuvalele ungandliwa ungangenwa mosquito nanani. Ngilathi ukuthi ikhanyisela zonke izinto ukuthi zenze umsebenzi wazo, akungabi iveli ngaphezulu kwazo zonke izinto ngoba konke vele kuzolahlwa. Egcineni kosuku kwayinyama le izolahlwa yonke into. So angabi lutho eveli. So amakholwa mawazibhubhise esaphile salapha emhlabeni ukuze ngingabhubhi ngale kwethu. Ngakho ke abantu baNkulunkulu kusemqoka ukuthi siqaphele ukuthi zonke izinto esizenzayo, esizifisayo, esizihambelayo, esizikhandlekelayo, esizithintayo, esizibukayo, esihlala kuzo, kukona konke kusemqoka ukuthi sibuke ingaphambili ukuthi alithini kuzokwenzakalani, lithini umphumela, lithini kusasa, lizoba yini, lizoba njani. Ngakho okwenzakala njengamanje, umyalezo obalekile ukusabalaliswa kubangcwele ukuthi bantu phendukani, ningenzi njengalelizwe. Ningafuni ukuqoqa yonke into yalelizwe ngenisize ngalutho, kodwa bhubhisa yonke into njengamanje. Lahle yonke into njengamanje usaphila khona uzokwazi ukuthi ungeke ubhubhe ngale kwethuna, khona uzokwazi ukuthi ungeke ubhubhe ngale kumhla wokuphela. Ungenzi izono njengaleli qembu elinyanya uNkulunkulu ngokuphula yonke imiyalelo kaNkulunkulu nemithetho yakhe. Okubalekile kumele siqikelele ukuthi sibhubhise yonke imihogeko yenyama. Sisangane nokwethuna. Kulahle manje uthanda ukufaka iringi, uyingane abafaka amaringi la ungazi unga-understand ukuthi yalahla lento ubhubhise. Uthanda ukufaka ama-necklace, bhubhisa manje lento uyilahla. Uthanda ukufaka ibhubhisa ulahle. Uthanda ukuhleba, bhubhisa ukulahle yonke lento. Uthanda ukufaka inwele, bhubhisa uyilahle ushise. Uthanda ibhluke, bhubhisa shisa, lahla manje imigqomo ivuliwe yokulahla odoti. Ikakhulukazi kumakhola lungisana, uKristu uyeza. Iwundlu selilungile ekhaya ezulwini, selilungisile yonke into uNkulunkulu. Sekulindele manje abangcwele ukuthi bazilungise, umlobokazi azilungisele umnyeni wakhe ngoba useyabuya uzolanda ibandla lakhe. Bhubhisa yonke into ukuze ungeke ubhubhe kanye nayo ngale kwethuna nangomhla wokuphela. Okubalekile ukuthi sibhubhise yonke into manje esisondeza esonweni. Uma inkinga ingocansi, inkanuko, bhubhisa konke okwenza uhalele ukwenza okubi ukuze kungakubusi ugcine usufela kuleso sono ngelinye ilanga.
uma kungamehlo wabulale ngokucela uNkulunkulu ukuthi akuphe amandla ongabuki noma yini. Uma kuyizindlela ezingalunganga zibulale ngokungayi kwamathanda enhliziyo, zithibe uhlale ekhangini noma ushaya uzuba kubulala ungayi lapho. Ungabe ukhuluma noma yini. Uma inkinga kungubuhleba, suka kulabantu abakwenza ukuthi uhlebe, suka kulabantu abakwenza ukuthi ukhuleke wena noma yini. Akwenza ugcina uhlebe egcineni zibhubhise zonke lezo zinto ezibonisayo nezokulahlekisayo kusanethuba kusangenzeka ngokuba ngalena kwethuna akukho kuphenduka. Akekho umuntu othanda ukubhubha abantu baNkulunkulu, sonke siyazi uyiqiniso lingephikiswa. Akekho umuntu othanda ukulahlwa. Kepha uma ugodla izinto ezingakwenza ulahlwe, uzolahlwa kanye nazo. Uzoba nenkinga kusasa. Ngcono ufe manje, ngcono uzisize manje ukuze ungeke ufumane ukubhujiswa nokulahla ngalena kwethuna komhla wokuphela. Umnyalezo ohlezi semqoka kepha oza nethemba ukuthi abantu baNkulunkulu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Nokufa kusondela kakhulu. Kufika noma ngayiphi indlela futhi ikakhulukazi ungalindeli. Ngaleyo ndlela masibulaleni konke ongasibhubhisa kusasa. Sibhubhise konke namhlanje ukuze sithole ukuphila. Uma kuyinyama zila ukudla uyibhubhise uyibulale manje. Uma kuyingqondo yakho yakheke. Uma kuyinhliziyo yakho ifundise. Uma kungumphefumulo wakho inhliziyo yafundiseka. Uyayifundisa inhliziyo ukuthanda umuntu. Uyayifundisa uthi ngithanda uSibalumane ukuthi ngizama umenzela ukuthi uyayifundisa. Inhliziyo yakho yakwazi ukuyifundisa ukuthi ithanda uJehova. Uyakwazi ukuyifundisa ukuthi njengoba sesihlukene noSibalumane ake ngiyifundise ukuthi akasekho uyayifundisa. Uma kuwumphefumulo wakho unikele kuJehova uthi Nkosi nginikela ngomphefumulo wami, nginikela ngokonke okwami. Ngaleyo ndlela uzobe uzisindise wena ngokuba akekho ozokusindisa kuwe kuphela. Yenza leyo compromise namhlanje. Ibulale leyo nyama manje. Ufe kanye ngokuba khona onegunya lokubhubhisa inyama nomphefumulo esihogweni ngalena kwethuna. Ngakho-ke wena bhubhisa inyama manje, ubhubhise izono manje, ubhubhise ukungcola manje, ubhubhise ububi manje ukuze ungeke ubhubhe umphefumulo wakho. Amakhola mawazibhubhise manje ukuze bengeke bebhubhiswe ngalena kwethuna. Ifakanye ukuze ungeke uzibe nenkinga. Zibulale wena ukuze ngeke akubulale uKristu. Angisho ukuthi uzibulala usikapha ngomese cha. But bulala wonke amalungu omzimba wakho asakunika inkinga. Uma inkinga icingo lwakho licime usuku lonke ngoba ilona lokunikeza inkinga ubukana namaphono ubukana nongcola. Uma kuyinkinga womakhelwane nihlezi nihleba nabo awuthi ukungabavakasheli nje kancane. Uma kuyinkinga kumfana akuthi ungamvakasheli ngoba ngiyafeba. Uma kuyinkinga kuwabangani oyibona abakufaka lensuku uyibona abakubhemisayo akungahlali nabo. Uma kuyinkinga ukuhamba indawo zoba umnandi besikhashana akungahambi ukuhlale kini ukungenzi nje izinto eziningi ukuhlale nokuthula. Uma kuyinkinga abantu ehleli nabasemndenini nibaningi ekhakini awukusuka uhambe uhlala entabeni, awukusuka uhambe uhlala wedwa, awukusuka ufuna uJehova, awukuzibhubhise manje ukuze ungekubhubhise ngale kwethuna, ukuze ungekubhubhise ngomhla wokuphela, ukuze ungekubhubhise ngenxa leliso lakho likhubekisayo, ngenxa lezintebe zakho zikuluthekisayo, ngenxa yezinyawo zakho ezihamba indawo ebhedayo, ngenxa indlebe zakho elalela ungcwele okungcolisa. Zibhubhise manje, bhubhisa inyama manje ukuze ungekubhubhise enyameni nasemphefumulweni ngokugodla isono, ungafuni ukuyeka ububi ngoba umbuso wezulu ususondele, isikhathi sesiphelile. Nkosi ibe nani bantu baNkulunkulu, hlezi nazo uNkulunkulu esizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Ithemba, uFacebook uLihle Ithemba mzawube lapho khona imibhalo for abantu abafuna imodi nama-short 10 minutes clips, bese ku-Instagram Lihle Ithemba Wende with IE mzawube. Cela ndlulisele nabo abanye bathole ukuphulukisa nokusindisa nokuhlengwa. Abazalwane mabazibhubhise emhlabeni ukuze bengeke bebhubhe kwelizayo ngale kwethuna nangomhla wokuphela. Masizilungise, uKristu abuye silahle konke.
asibe nani nibusise manje usiphakathi. Amen.